Zulu mnyama ndlela simhlophe lamekeshana kamenzi yaphuza umlaza ngameva uvuva lenkunzi yakithi wakhetha umthandayo. Welcome to Humble Saqhubeka TV, iMakhiwa TV. Sila indawo naseNquthu, KwaZulu Natal. Abantu masikhuluma ngeNquthu, abantu bayazi iNquthu, igama leli ke emlandweni wakaZulu ke okhona ngenxa yokuthi ke intaba esandlwane. Uyakhumbula ukuthi ngomhla ka-22 January 1879 kwaba khona ke impi enkulu phakathi kwamaNgisi namaZulu ekade eholwa ke isilo sasondini ke usilo uCetshwayo. Kodwa ke namhlanje bekulwa ke amakhothanqoko kanjalo neLucky 7. Mfana kithi, uyasibingelela, uyasitshela ukuthi igama lakho uzibanibani wasibanibani, ubukade udlalela phi yona team namhlanje? Igama lami uLangelihle kwaMkhize, bengidlalela iqembu lamakhothanqoko. Mfowethu, sibonile ukuthi umdlalo bumnandi ke, noma ke phela ke singesikhala kakhulu. Sibonile futhi ke nemvula nayo ukuthi ibe ne-impact ekutheni mhlawumbe ke ukudlala kungadlale kahle. Kuhambe kanjani, mfana kithi? Imvula isiphazamise kakhulu, imvula isiphazamise kakhulu impela imvula. Kodwa umdlalo ube muhle ngoba akuphanga akubanga impi, akubanga ilutho, umdlalo usiphathe kahle. Ya, mhlawumbe ke mfowethu ke isiphi ke iseluleko ongasinikeza abantu ke abasha nabasakhula, mfethu, ukuthi bekwazi ukuthi ke beyibandakanye ke nezemidlalo? Abantu abasha bayibandakanya impela ngezemidlalo ngoba ibhola likususa entweni eziningi lakho, ukubhema, ukuphuza. Ibhola liyakha, ibhola impela. Okay, mfana kithi, siyazi ukuthi iMayoral Cup ka2024 le, uthini nje umlayezo wakho owubhekise kumhlonishwa ubaba ke umeya ke uShabalala? Ubaba uShabalala, siyabonga kakhulu ngasenzele kona, engathi ngaqhubeka impela, aphinda abeke impela, sibonakalise singabadlali ukuthi sihamba kuliphi ikhono. Impela ngadini ubaba uShabalala, nangelinye ilanga aphinda asisize futhi asenzele kanje. Angeke mhlawumbe ukuthi umcele ukuthi ke uma kune Mayoral Cup ezayo futhi, noma ke neminye nje imidlalo ezayo, kube khona ama scouts, because ngiyacabanga ukuthi nawe uyafisa ukuyibona udlala kwi professional league? Baba Shabalala impela akasenzele impela ama scout impela, nami ngiyafisa ukuyibona ngithuthuka, nabanye abafisela ukuthi bethuthuke nabo. No, siyabonga kakhulu, qhawe lakithi. Kubonga mina.